hambe isikhathi basebebona abamasonto ukuthi icala lento kaShembe iyakhula base bemfaka icala bambizela itabazwe esithiyole yakhona abe inkonzo bezombuza ngale nkolo yakhe ngoba uShembe unenye into abantu bayizela nje bona njengoba niseza namhlanje base bembiza-ke bezombuza ukuthi noma bembheca ngokuthi uthatha abantu babo amasonto ngalesikhathi ayephethwe abantu abelungu bese kuba khona thina abantu ingcelebani zabelungu base bembizela-ke isithiyolo yasentabazwe bembiza lapha ya sebeqala-ke udaba usithi baba mkhulu ikhomba isikhathi esasisemnyango lapho sika-Gumtree uthi lesihlahla uma sike sawa sabola kiyobe kuchaza ukuthi uNazaretha buyophela kodwa lesihlahla uma sike sawa saphenduka itshe so kube sekuchaza ukuthi uNazaretha la usaphela la namhlanje sesemsini kababa omkhulu mina labo uNazaretha bangifica kodwa ngaba novalo mhlawumbe ungifica uvalo mina laqedwa ukuthi safika eTehisi ngicabanga ukuthi khona la kufike kuhlolwe khona oShembe ukuthi uShembe yini lo sebelethwa abantu ngama-wheelchair hayi wezwe lano basukuma abantu ubuthaphuthaphu ngathi mina nako ukhona uShembe la nayizolo futhi la kokuphila lapho bafikayo mabethatha inhliziyo zawo beyibeka la uhamba beshilo usizi la abanye bayaphika inhliziyo mayimthanda imvumele ukuthi aphike ukuthi akuyena uShembe mina fikile intombazane behlale befika ingakholwa ngoba phela uma ingeni indaba kaShembe ungakholwa intombazane sinamazibuko la etafuleni izocela intethelelo wazobuza kaningi nje umazibuko ukuthi eyani intethelelo oyifunayo uthi ngathuka uShembe mufuyena lo baba lo phambi kwami umthukelani kwakusekhona baba wakhe ababebanga naye ngathi mina kuyena uShembe yilo lo yakagamela eshonini ingakagamela ngithi mina fawule lethweni la ekhaya manje ungasayanga lawo ubona khona inhliziyo yakho iholela khona uthi cha into engilethela ekhaya angisalali yafika ubaba omkhulu kimina angisalali ebusuku uthi ubaba omkhulu niyamazi lo muntu enimthukayo
ngakho-ke njengoba wena hamba ebuhlini uyocela intethelelo kulowo muntu uba awumazi mina ngibeke yena emhlabeni lowo muntu angazi nginesihleli nani la ngoba nongifica naphezulu phela abaphezulu kuthiwa akukhulunywa into eyiningi mase wehlulelwa lapha ngoba mkhulu uthi uvela khombe nje uyele wena walasha akhombe ngapha uyele wena futhi yilephu uyagijinywa nasesokweni iyagijinywa osuke kade sebenzela sona olalomo la emhlabeni ukubona ukukhanya kodwa ulalele ubumnyama mina-ke mana zathi angizini ngizonishumayeza keba ngizonivuselela ekholweni nabo entabeni isukumele intombazane ngathi ngiyaqala zabona i-wheelchair isihamba emoyeni ngingazange ngiyithinte ikhona abayithintayo abangembethe okuyibona abangibeke khona ngiyacela-ke nani manazaretha-ke nikholwe ngeqiniso baningi bayeza washo umkhulu wathi sengobasile lo mlilo ngibona ubani ucisha awucisheki-ke namhlanje naba bengena bazofuna yona lento le neseniyisuthi esenidlala ngayo kuthiwa iphatheni kahle lento yenu iyifa lenu manje ifa lenu lokuphila kodwa nina nidlala ngayo bayofika labantu baniphuca athi nababona bangena bageleza bageleza ukuthukela ningenisa hlalani-ke nibambelelani-ke niqinise nani ngathi nina nisebancane uthi umkhumbu kaShembe ugcwale nisebancane nizaze niphinde nibe bancane futhi wabona ngonyaka ozayo base siya eKhenani mhlawumbe labantu esihamba nabo boyebhanqeke kabili oyibheka into amakhosi ayo emasontweni kodwa wabheka amabizo amakhosi esontweni yakhona esontweni kusezulwini kodwa ngiyacela-ke khona engokucelayo engikubona kuzoba nomthelela omubi ngizocela niwahloniphe amakhosi maNazaretha angakhali amakhosi ekhala ngani ezokhala kumina nami ngisuke ngazi ngizophendula ngithini kodwa ngiyacela ukuthi balobu bambu ulimi ungavula umlomo wazi uzothini ungawindoda nje ungawuvula umlomo wazi uzothini mawazi uthini ungasho ukuthi sawubona uphamisa isandla uzophamisa isandla lomunye uyabona awazi uzothini uzothi uyakhuluma bese uyaphoqa ukhosaba yajwayele ukufika kumina khale angithandi ukukhalelwa abantu uShembe mhla ifika la ayize kubona manje besikhala bona ngizophendula ngibe yini mina
ngiyacela ukuthi amakhosi ahlonishwe nathi sihloniphane nje sisodwa. Bese ngibonga nje ukubhombela khulu ilanga khulu inyanga yezulu nobaba uthi ngolamakhosazana ngomsebenzi omkhulu abasenzele wona kule game siye eKenani. Sambe kahle impela siye eKenani, safika khona eKenani, saze sabuya futhi besasiphethe kahle, besigadile, besembethe. Sazobuya safika la emzini wasebuhleni, ithi bangadinwa yithina noma sibabi kodwa basifihle ngaphansi kwamaphiko abo. Nami indaba kaShembe ngiyazi. Ngizwe umuntu ethi uphuphe mina ubuyade phishajwa isibhobo othi ngafaka isandla phakathi kuyena la ihlatshwa khona isibhobo ngadonsa into ethize namhlanje usiyaphila. Bese ngithi indaba kaShembe ngiyazi. Omunye yathi yawa ungisindise emotweni esho ngila. Manje akekho umuntu isiBhayibheli uyabulibhala ngoShembe. Oba lokho kwenzeka ngalena singekho thina. Sila ungakubhala uthini? Bayafika abaningi ukuthi uShembe uNkulunkulu. Kodwa akekho umuntu ongathi la abekwa nongoma. Into enjalo abe seSwazini, abe pheshawile, abe seBhanoyini. Into enjalo kusukuthiwa igama lakho na uNkulunkulu. Namhlanje uyavalwa umhlangano. Kepha ngifisayo nengucelayo ukhulu bami nokhokho bami nobaba. Ngicela ukuthi konke ebenihambela nebenikufisa baze banikhumbule banemukelise kona. Manazareth inhle kakhulu lento yini. Ukuniwa yinina. Inhle kakhulu into yini. Uyabona masihamba. Mina lento ngayishintsha. Wakanje ekuseni ngase ngiyishintsha kade kanje ebusuku. Kodwa bathiwa siyaphuma ebusuku la. So singatshelela ingamuntu sifuma sikhathini. Kodwa yonke indlela sokhona abantu besalalisela. Ngoba babona ubuhle bento. Kuthi leya la ebuhleni ngathi inhle kakhulu. Ngibongeke ubuhle bomhlangano. Usuka lento eKenani. Usuka la ebuhleni eKenani uphinde usuka eKenani uzofika la ebuhleni. Ngibonga nokungiphatha kwenu kahle. Ayikho into enhle edlula ukuyiphatha kahle. Uma uyiphethe kahle nezibusiso zayizela. Cha, fanele sibonge namaphoyisa kahulumeni.
uba khona abe ingcele ingele lohambo lethu noma ushabe sebesigadile amen ngoba lento inamaphoyisa khona sezulwini kodwa ngithi ngiyabonga wasuke izi ekhona ngeziqu zawo ezosebenza esibhekela ukuthi kuhamba kahle yini ngithi wena uNkulunkulu azawabusise wakhuphulele igudleni ezinye bonke futhi nabashumayeli labo basibhekelayo kunabashumayeli labo basibhekelayo ungakhosazana nawo mama mina bengisabheka noma khona nabashumayeli ababhekile la kuthina ngoba ngihamba phambili ihola lomkhumbi ibongeke kakhulu futhi nabashumayeli labasitholela lento le mphongolo wesivumelwano bathwele itshe laba bantu yakuthwale lalitshe idwala ayinaneje idwala inhliziyo yakho ungayibeka ngakushembe bake bangichazeke laba bantu bathi ngiyabaqalaza ngibafice bedansa la nezitsha lemva kwami ukuthi lento abayenzayo banothando lokwenza isuka ngaphakathi enhliziyweni zabo abenzi nje ukugcina icala futhi alikho ibandla elifana lelino sengishonile abasebuhlini bangathwala phela nabanye angisho ukuthini kodwa bangathwala labanye kodwa hayi ningigeze kwayimina ngithi ngikhathele ngithi ngiyadlula kulabafana abafutha lezi zinto zabo bayifuthe ngivele ngivuke ngibe musha ngibonga namakhosi njalo adlala indawo enkulu kabi amakhosi kulolu hambo ukuyinikela noma kunzima noma kunjani bayinikele sabe labo sesiyofika la siyakhona sibuye nabo sesiyofika la siyakhona ngithi inkosi izilibusise kondaba ezitha noma kunzima nibekezele ayalulula lolu hambo alikahle akekho yedwa nje ngidabukele ngibona ngisengikhathele ngihamba lapha ngoba ngaze ngizwe nje ethi umuntu ayibaba ngene emotweni anisho nithulise inemoto yami inemoto zami nithulise ithi mana zalitha ngokuhamba lo msebenzi kaBhombela Nkosi zinibusise iniphe konke enikufisayo ukuthi njengoba lo nyaka uqalile ngiyacela ukuthi Shembe bawenze kube winala thina hayi labafana laba bafutha lento hayi sengayibonile into kaShembe kaNazaretha
uyakhathala ufika kulabo bafana befutha wena uthola umfutho omusha uqale phansi namandla ube ngathi asahambe phansi siyandisa mina ngibona ukujuluka kanye ngijuluke ngizwe ingajuluka yini into wena Nazaretha ningayoni lento akekho yoniphuca lento isifa senu ifa lenu lokuphila ambelelani yoniqinise bathi abanikazi lo Nazaretha alo bambele uzibambelene nangamazinyo mabekuyenzeka senitenisa ekhulwini khona kuyinto enhle kabi futhi ayilula ukukholwa kulula khona ukuvuma kwenhliziyo ngakuphuqa nihloniphane nithandane yonke engifundisa yona sonke isikhathi ukuthi ngicela nihloniphane nithandane ningazenzi-ke lento enhlane zenze ibhedayo manenze okubi nibulala igama lami kodwa manenze okuhle niphakamisa isithunzi somuzwa wasebuhleni lelami igama liyaphakama ungifundela lapho umfundisi izanini ezizweni uzofundela to Roma 12 verse 9 or 10 izanini
Masithule bayifunda baba. Roma 12 verse 9 no 10. Ba. Uthando malungabi nokuzenzisa. Uthando malungabi nakuzenzisa. Nenyanye okubi. Nenyanye okubi. Nibambelele kokuhla. Nibambelele kokuhla. Thandanani ngenhliziyo nangothando lokuzwalana. Thandanani ngenhliziyo nangothando lokuzalwana. Ekwazisaneni nendulelelane. Ekwazisaneni nendulelane. Ba. Mana makholwa uthando lwena kube uthando lokuthandana lusingaphakathi enhliziyweni zenu. Amen. Amen. Ngizenzise ukuthi uyamthanda nda umthandi. Lana nje basilana. Sizolungisa indlela zethu esihamba ngazo mhla uShembe ethatha umphefumulo. Sizobhala amagama ethu encwadi nokuphila. Ubaba uShembe base sihambile kulo mhlaba sikhumbule kwelizayo. Into efunakalayo kweManazaretha ekhulweni ukuthandana nokuhloniphana nokubekezelelana. Amen. Amen. Kodwa nibone ngihluphe eManazaretha. Ningathandi ukugcotshwa. Ukugcotshwa kuyicala. Awusumgcotshwa kule into eyiningi ongazenzi kuba uzenza uyidla isuthi. Uyazi ngithi ngiyazama. Ithi ngizama ukuthi yithi akuthi ukuhlehla kancane ukugcotshwa. Kodwa labanje basafika bazofuna ukugcotshwa. Base sabafundisa sonke sifundisa abani. Mase sabavangeli sonke sevangela abani. Sabashumayeli sonke sizoshumayeza abani. Soshumayezana sonke singabashumayeli. Ngathi nina sezama ukuvula ngo2024. Nangabe 24 ngezi neheheba. Kalinjeleni. Kanti ugcotshwa lokusingadayiso yini? Imfihlo leyo. Phela wasedayiswa phela imali fanele ize kumina, mina umnikazi. Uncane ukuthenga kuShembe kunokuthenga ehlathini. Ngoba uShembe ubuya ukukhumbula ukuthi uyesigogweni yathi awu konje lo mfana wawo kunika noma into ethize ngekela ngapha wena. Ingabe ngiyabona njalo ukuthi umhlaba wonke uzophelela la.
into efanele nenzekele lapha kwabantu. Izana ubuhle kodwa phambi kwabantu. Ibahlangabeze ngentokozo abantu ningabathathi noma kanjani ngoba phela nina senifake ingubeze mhlawumbe nawe umweni kame kahle umuntu mangabe ebuza izokhula ke ibandla likaBhombela. Ngihambe ngobuqotho nje phambi kwabantu babona imsebenzini emihle bese bejika beyibona iyona ndlela yokuthi umuntu angaphila ngayo le. Uyaphila ngoMnazaretha ungasebenzi iyaphila umuntu ngoMnazaretha. Ungifundela Matthew 5 verse 14 kuya ku-16.
Sithini baba? Singayisho. Baba. Nina ningi ukukhanya kwezwe. Nina nikukhanya kwezwe. Umuzi owakhiwe entabeni ungesitheke. Umuzi owakhiwe entabeni ungesitheke. Nomuntu akasokheli isibane asibeke phansi kwesitsha. Nomuntu akasokheli isibane asibeke phansi kwesitsha. Kodwa usifaka uthini khona siya kubakhanyisela bonke abasendlini. Kodwa usifaka uthini khona siya kubakhanyisela bonke abasendlini. Kunjalo makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu. Njalo makukhanya ukukhanya kwenu phambi kwabantu. Uma babone imisebenzi yenu emihle. Babone imisebenzi yenu emihle. Badumise uyihlo wenu osezulwini. Badumise uyihlo osezulwini. Ba. Yakhanya ke la maNazaretha nebo niyakhanya wayinina. Wayela abantu abafikile la ababona okuhle kunina. Ukuze basilandele. Babona ukuthi le nqwabe engaka ezelana kwenziwani la. Lana yinye into esizelela sizolanda izibusiso. INazaretha namana asebenza abantu angasebenza. INazaretha amasela isabathi niyakusho ubani osebenza abantu ongasebenzi. Sonke sibahle. Mama Nazaretha nenza ukuhle phambi kwabantu. Sengiya ngasemaphetheleni uma nenza ukuhle phambi kwabantu. Liyaphakama igama lomuzi wasebuhleni nelami futhi igama liyaphakama. Elandeke nebandla. Abanikazi baleli bandla bathi ayikho into enhle lapha emhlabeni eyodlula uMnazaretha. Bathi ziyophela zonke into esemhlabeni kosala uMnazaretha kuphela. Uma sihlangene lapha ke eMnazaretha sizocenda indlela eya kwaShembe. Besikade sihamba indlela eKhenani inamatshe inameva. Ngize ngamdabela ngathi anibhandishini. Ngoba phela thina senazo izinyawo zakuqala seseyinyawo ezintsha. Inyawo zethu zintsha. Zithambile. Uyashela abathathu. Bese uyabibiyela. Kamse komuntu onempeshwa. Kodwa ngiyathenga ukuthi uShembe uyasithethelele ukuthi besibhandishile. Ngoba yonke into esiyenzayo siyenzela yena. Amen. Inye into efanele iphathe niyazi maNazaretha la ukhona khona umngcwele nolahlo khona. Ukumuntu nomuntu uyikhethela. Thiwa kungabe mhlophe ingubo esiyigqokile. Awube mhlophe nangaphakathi enhlizweni zethu. Amen. Singaninake enjalo ukushumayela endaweni lezi itimela nezindebe ezithize. Ningani nabantu ekushumayeleni. Bancengeni kahle abantu inhle lento yenu. Manje manje bathethisa. Manje babefika kumina bafika sebengakhulumi lento ethi khulu nalo umuntu osuke bathethisa kuzwe ngamazi.
nina niphethe into ephelele wathi lihluweni nami nibangisa abantu nje ngoba akekho umuntu onalento enayo asithandeke kubantu singabe izitha zomhlaba kepha thina ke ngokuthi asibe ngabathandiweyo kuNkulunkulu sengivala ngicela ke lo nyaka nje oqalile usithethele konke okuhle esikufisayo bese kuthi ade benezifo ziphele lo nyaka INkosi busisizwile sizibala inkonzo yokuthi manje lesihlabelelo sikhulu namashumi 3 130 sizocela umvangeli ukhulisa wasevukeni asawula lesihlabelelo INkosi mbusise